Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimela samampondo, baba mkhulu mkhulu phakade, amen. Bayabuza abaningi ukuthi igumgedlela yiphi le mithetho okhuluma ngayo eshiwo ubrother Enigma, efanayo nemithetho eyayishaywe uyena uShembe. Yebo, ikhona imithetho kaShembe eminingi eshiwo uyena ubrother Enigma, noma yena ebuye eyichaze phela ejule efake nazo izindaba zamadimoni phakathi. Kodwa okuningi akuchazayo indlela yokuziphatha komuntu oyinazaretha, ukuthi abantu abazinikanga isikhathi sokumlalela kahle lo brother. Uma uyinazaretha usheshe uyiqonde kahle yonke into ayichazayo, kodwa uma ungumKristu kuthanda ukuba nzima kakhulu ngoba phela amaKristu awaphili ngaphansi komthetho. Ingakho uNkulunkulu esebathumelele nangu umuntu ofana nawo ongubrother Enigma ukuba ababuyisele emthethweni. Phela amaKristu yiyo eyezinto eyenza ukuthi angazwani naye uShembe, ayecasulwa kakhulu umthetho kaNkulunkulu ayewushaya. Njengoba uShembe waqala ukuxabana nomfundisi wakhe waseweseli, lapho ayefuna ukumbhabhadisa khona ngamanzi ayisenkomishini. Wenqaba uShembe wathi lokho kubhalwe eBhayibhelini ukuthi umuntu abhabhadiswe phakathi endlini yesonto ngenkomishi. Wathi ufuna ukubhabhadiswa njengaye uJesu ebhabhadiswa uJohane umbhabhadisi emfuleni. Ilapho aqala khona ukuba yisitha samaKristu, ngakho ukuveza imithetho kaNkulunkulu eseBhayibhelini engalandelwa ibandla lamaKristu. Bamenyanya lapho baze baphinde bambophisa, bampenda ngawo wonke amanga, bamqamba namagama amaningi ahlukahlukene, bembiza nangohlanya. Bona laba bantu bamaKristu asebethunyelelwe lo msuthu ongubrother Enigma, abangafuni ukumamukela ngenxa yayo imithetho kaNkulunkulu eza nayo. Okukhulu akubonayo ubrother Enigma okufana ncamashini okwabona umprofethi uZandile Nkabinde, yilo muzi kaNkulunkulu onamasango awu-12. Lona wabonwa uyena uZandile Nkabinde onabantu ababegqoke izingubo ezimhlophe. Ubonile lo muzi naye ubrother Enigma nabantu abagqoke ingubo ezimhlophe abaguqela ohlezi esihlalweni, izandla bezibhekise ngakuye, njengoba kwenzeka ebandleni lamaNazaretha. Kodwa yena akazi ubrother Enigma ngoba akaze afike kuleli bandla, futhi akazi lutho ngalo, ukuthi zonke lezi zinto akhuluma ngazo zenziwa kuleli bandla nemithetho yakhona lena ayibalayo, njengako ukunqatshelwa ukugqoka kwamabhuluku kwabesifazane nokugqoka izingubo ezimfishane eziveza umzimba kwabesifazane. Uyakunqaba ubrother Enigma uthi abantwana bakaNkulunkulu abakwenzi lokhu, kanti naseNazaretha kuyenqatshwa. Abesilisa uthi abagqoke ishethi elinemkhono emide kanye nebhantshi noma itolibhantshi bese befasa inkinobho phezulu, noShembe usho njalo. Ukuziqhola kwabesifazane ngamarothi nama-cutex nodaka olufakwa ebusweni kanye nezinkophe nama-wave namaringi nemigexo yamagolide, nazo zonke izinwele ezixhunywayo kanye nawo amadredi akuvumelekile eNazaretha. Naye ubrother Enigma uyavuma ukuthi lokhu akufanele kwenziwe. Kwabesilisa ukugunda isichiko uzungeze emaceleni, nakho ukutrima izinwele zakho nokuziblonda noma uzidaye uyakuchitha ubrother Enigma, noShembe naye usho njalo. Kodwa ubrother Enigma uthi ichiskopu yona ungayigundi noma ungagunda ibrush, kodwa uShembe uthi ungazigundi inhlobo izinwele zakho. Kwabesifazane ubrother Enigma uthi kumele beshuqule amakhanda noma befake izigqoko ezinweleni zabo zemvelo ezingafakwanga ngisho imithi yokurelaxa. Naye uShembe usho njalo. Njengoba ebandleni lakhona emaNazaretha omama bakhona befaka izinhloko, bese kuthi amakhosazana emboze ekhanda, bese kuthi amakhosazana entethelelo efake amaduku amhlophe ekhanda, nawo amaringi egolide namazinyo egolide namacici kanye nemigexo yegolide namazinyo okufakelwa lawo okuthiwa ngama-falls. Uyakuchitha ubrother Enigma, noShembe usho njalo.
konke okuyimfakela ongadalwanga unakho uyakuchitha uShembe kanye naye futhi ubrother Enigma bayavumelana, kanye nazo izimpahla ezibhalwe amagama efeshini, ama-tracksuit kanye namajini nezikhindi ebandleni likaNkulunkulu uyakuchitha ubrother Enigma kanye naye uShembe akazifuni lezi zimpahla, kanye nako ukuhlanganyela nabantu abasuke bephuza bebhema utshwala bebhiyoza lapho phela kubukwa khona ibhola ezitedium, ema-night club, emaphathini. Uyakuphika lokho ubrother Enigma, naye uShembe imfundiso yakhe isho njalo. Nakho ukuphuza utshwala uyikholwa, ulale emahhotela nasema-B&B, izintombi noma namasoka nisebenzise amakhondomu, niphinde nenze zonke izithala zocansi ezenziwa izilwane enazibona kuwo amavidiyo ephoni efike nabo abelungu. Uyachitha lokho brother Enigma, naye uShembe uyazichitha lezi zinto ngoba uthi ganwa ube nomakoti bese nithola abantwana, hhayi uhamba uqonywa bese ulala ema-B&B. Nako ukuhlela umndeni ukupreventa phela uyakuchitha ubrother Enigma, kanje naye uShembe usho njalo uthi masezenele thandaza ubikele yena uNkulunkulu. Nayo idivorce lena uyayiphika futhi ubrother Enigma, kanti naye uShembe usho njalo. Nakho ukushada nonkosikazi odivosile uyachithwa ebandleni likaNkulunkulu. Nayo idivorce ayivumelekile kulo ibandla lamaNazaretha, njengoba esho njalo naye ubrother Enigma. Nako ukudakwa utshwala nokudla izidakamizwa nokubhema ugwayi nokudla lokho okubhaliwe encwadini kaLevi athi uNkulunkulu singakudli okunjengayo ingulube. Uyakuchitha ubrother Enigma, kanti naye uShembe usho njalo. Ukuganana kobulili obufanayo, ukungena ugamanxe kwipolitiki, ukuma ngezinyawo uma uthandaza. Uyachitha lokho, kanti noShembe usho njalo. Uchitha nako ukuya eBible School, lapho phela kufundiswa khona iBhayibheli ukuthi faneke ulihlanakezele, kanti naye uShembe akasiboni isidingo sokuthi umfundisi wakhe aye eBible School. Nabo abefundisi besifazane uyabachitha ubrother Enigma, kanye nabo omama mfundisi laba baziqhayisayo abahlala phambili ezihlalweni eduze kamyeni wakhe lona ungumfundisi webandla. Uyakuchitha lowo brother Enigma. Nakhona ibandla lamaNazaretha akukho lokho. Nakho ukuhambela imikhosi kwezintombi njengomhlanga kanje nokuya entabeni lapho kusuke kuyosokwa khona uyakuchitha ubrother Enigma. Naye uShembe akafuni ukuthi iNazaretha lihambe lezi zindawo nalapho kudlalwa khona izinduku nokuzingela ngezinja, uthi wenza usiko kanti usewenza umkhuba wamazimuzimu. uShembe yena unayo imikhosi yangaphakathi ebandleni lamaNazaretha ezintombi kanye nezinsizwa zinalo uhlelo lokusoka ngendlela yakhona ezulwini. Ukhulumile nangayo i-social media ukuthi ayilungile kumuntu okholwayo. Naye uShembe wayichitha kudala i-social media. Nayo indlu yesonto enezithombe kanye neziphambano eziphakathi esontweni uyayichitha ubrother Enigma. Nalo ibandla lamaNazaretha amathempeli akhona awanazo izithombe, athandaza ebheke kuzo. Uchitha kanye nawo wonke amabandla lawa anamagama phela ahlubukile nakwezinye izinkonzo ngokwehlulwa imithetho yawo amabandla abaphuma kuwo. Uthi ibandla likaNkulunkulu alinalo igama. Nalo ibandla lamaNazaretha alinawo amagama selokhu kwaba amaNazaretha, okuchaza ukuthi abantwana bakaNkulunkulu abazinikele emthethweni wakhe nokuphila ngobungcwele bakhe uNkulunkulu. Uma usuyigcina yonke le mithetho kaNkulunkulu uphenduka ube yiNazaretha, okusho ukuthi naye ubrother Enigma lo ubheke khona lapha njengoba esesontela ngaphansi kwezihlahla kanye nalo ibandla lakhe leli eselihlezi phansi njengawo amaNazaretha. Izindlela zonke zikaNkulunkulu zigcinela eNazaretha kanye nemithetho yakhe, kodwa izindlela zobuKristu zonke zigcinela eRome.
kanye nemithetho yakhona liyaguqa igungu ngendlela mzulu amaphutha omkhovu 2020 phakathi. Amen.